Matthew 14 asiqalele ku-22 sigcine lapha ku-verse 30. Wayesecindezela masinyane abafundi ukuba bengene emkhunjini bamandulele ukuya phesheya aze amukise isixuku. Esesimukisile izixuku wenyukela entabeni eyedwa ukuyokhulela. Sekuhlwile wayedwa lapho, kepha umkhumbi wawususukile emastadiyo amaningi emhlabathini ushukunyiswa ngamaza ngokuba umoya wawuphambene nabo. Ngomlindo wesine wobusuku weza kubo ehamba phezu kolwandle. Kepha abafundi sebembonile ehamba phezu kolwandle bashaywa luvalo bethi yisithunzi, bakhala ngokwesaba. Kodwa uJesu wakhuluma kubo masinyane wathi, yimani isibindi, yimani ningesabi. uPetro wayesephendula wathi kuye, Nkosi, uma kunguwe yisho ukuba ngize kuwe phezu kwamanzi. Wayesethi woza, wehla-ke uPetru emkhunjini wahamba phezu kwamanzi weza kuJesu. Kepha ebona umoya wesaba, eseqala ukushona wakhala wathi, Nkosi, ngisindise. Masinyane uJesu welula isandla wambamba wathi kuye, awu wena ongenakukholwa, wena onokukholwa okuncinyane, ungabazeleni na? Haleluya. Nalizwi kaNkulunkulu bazalwane. Inkosi esibhalele lona namhlanje ukukhumbuzana, siyakhumbuzana. Akuyona nje into entsha kodwa amazwi esiwaziyo, ngakho-ke sizokhumbuzana, sizohlumelelisana, sizovusa nomunye, sisagijima endleleni. Amen bazalwane. Siyadinga izwi kaNkulunkulu, yile lisinikeza amandla endleleni, yile lisiqhubayo, lisiqhubezele phambili. Amen. Manje-ke kuhle ukuhlangana ngale ndlela bese sifunda izwi kaNkulunkulu, uvuseleleke nawe emoyeni wakho. Amen bazalwane. Noma bese mhlawumbe uthanda ukusilela emuva, ukuhlehlela emuva, izwi kaNkulunkulu liyakuyisa. Haleluya. Amen. Amen bazalwane. Nginaleli izwi-ke namhlanje inkosi engiphathise lona, uJesu ehamba phezu kwamanzi. Kunesihloko esisho njalo laphaya. Amen. Sabuka ngeviki eliphelile uJesu evakashela indoda noma ihlangana nendoda eyayingambethe. Sabuka ukuthi akuphelele bazalwane ukwembaza kwethu kwasemhlabeni. Siyakudinga ukwembathiswa ngoNkulunkulu, asembathise impilo yethu yonke ngengubo evela kuye, ngoba ikhona ingubo especial evela kuNkulunkulu bazalwane, iyambathisa noma ubani uthanda ukwembatha. Amen. Azizwele efudumele. Haleluya. Namuhla bazalwane sibuke nali ivesi uJesu ehamba phezu kwamanzi. Haleluya. Hey bazalwane, ngizotholela akukho lokuma la ngaphambili, kodwa ke inkosi izosisiza. uJesu ehamba phezu kwamanzi, lasifunda khona ithi ke le ndaba uJesu wacindezela abafundi bakhe ukuba bagibele isikebhe bawelele ngaphesheya. Wasala yena nesixuku. La sifunda khona kusitshela ukuthi ukuze akwazi ukumukisa isixuku sihambe,
Jesu watshela abafundi bakhe ukuthi bangene esikebheni bahambele phambili bahambe embili phethe lesiswazi bawelele ngesheya yena wasale akhulula isicumbi sebantu. Amen. Wasala ke uJesu wakhulula isixuku sabantu ayekade enaso. Siyazi bazalwane uJesu esikhathini esiningi beba phakathi kwabantu ukufundisa ngombuso wezulu. Amen bazalwane. Uyabatshela abafundi ukuthi abagibele isikebe noma umphumbi bawelele ngaphesheya bamandulele ukuya ngaphesheya. Wasala yena lesixuku ukukhulula isixuku. Esesikhululile isixuku sahamba wathola ithuba ke lokuthi anyukele entabeni ukuyothandaza. Amen. Siyazi bazalwane kungumkhuba kaJesu ukuthi ngaso sonke isikhathi noma ngabe kuthiwa unebhizi engakanani vele kwakuyindoda le eyayihlezi inebhizi. Amen. Ayihlala ibhizi yayingatholakali kungekho akwenzayo. Uma eqeda nje izinto noma umsebenzi ayewenza ngaleso sikhathi wayenyukela entabeni ukuyothandaza. Amen. Esenyukele entabeni lithi ke leli ivesi noma le chapter sifundayo isivezela ukuthi kwaze kwahwa esentabeni eyedwana. Amen. Ekhuleka ethandaza. Likhona bazalwane lo mthandazo wokuba wedwa kwesinye isikhathi ubalulekile. Unyuke nje ushiye ikhaya lakho ushiye konke kwakho uke nje uhambe uyofuna uJesu. Haleluya. Phela sifuze uJesu bazalwane angithi yonke into ayenzayo kufanele siyenze. Uma singabalandeli bakhe kufanele senze njengalokhu enze. So zonke izinto azenzayo uJesu ufundisa thina esimlandelayo ukuthi nathi asenze ngaleyo ndlela enza nayo. Nikhona uma esentabeni ekhuleka nabaya abazalwane abafundi athe abagibele isikebe bawele baye ngaphesheya. Leli zwike lisitshela ukuthi sebegibele isikebe bahamba basaphakathi nolwandle behamba isikebe sihamba phakathi emanzini noma sisemanzini noma sisolwandle ngazi ngithini sisolwandle sinabafundi bakaJesu sesisukile lithi ke lelizwi sebesukile ibangana elide besukile behamba ngaso isikebe. Ngithola ukuthi ke sisukile lesikebe noma labafundi bephakathi behamba ngalesikebe asizange lesisikebe size sithola ukuthula. Amen. Sasingenakho ukuthula sasihlaselekile lesisikebe. Amen bazalwane. Lithi ke leli Bible lesisikebe lesi sasishukunyezwa ngamasa sithi sisukile bazalwane ukuwelela ngaphesheya. Ayizange ize ibe lula indlela yabo yokuthi bawelele ngaphesheya. Amen. Sasishukunyiswa ngamasa. Haleluya. Kodwa into engiyithandayo iyodwa lapha ekushukunyisweni ngamasa. Bathe abafundi bekubona konke lokho kushukunyezwa ngamaza kunesivunguvungu kunemoya endleleni kodwa abazange baze babuyele emuva. Nikhona abazange baze babuyela emuva kodwa baqhubeka nohambo ngoba ukhulumile ukuthi welani ngaphesheya. Amen. Ababuyela emuva baqhubeka nohambo noma indlela yayikade inzima ngoba kuyenzeka uthi usahamba endleleni indlela ibe nzima uzwe ukuthi lo mkhumbi lo omuwe uyahlaseleka kakhulu uzwe ukuthi uyashukunyiswa ngamasa kodwa labafundi abazange baze babuyele emuva ngenxa yokushukunyiswa ngamasa baqhubeka nohambo
Nikhona bazalwane. Lokho ngekusifundisa nathi ukuthi uma kwenzeka uhlangana nalezi zimo endleleni akujikwa. Kodwa uhambo luyaqhubeka. Ukuthi ube umzalwane oqhubeka nohambo. Amen bazalwane. Nikhona. Kuyaqhubeka nohambo bazalwane. Baqhubeka abafundi bahamba. Umoya, lithi umoya wawuphambene nabo behamba lapha emanzini. Izinto esizi experienceayo masihamba nathi ukuthi kuyenzeka kwenzeke uhlanga uzwe ukuthi yazi ukuthi umoya uphambene nami. Ungiphushela emuva. Amen. Hleze mhlawumbe ubona akwenzeki lutho, kuthulekile empilweni yakho bazalwane. Kuthulekile umthetho, akwenzeki lutho bazalwane. Ugcina usubuyela emuva. Bakhona abazalwane abenza njalo. Abathi bangabona ukuthi akwenzeki lutho, bagcina sebebuka emuva manje. Ukuthi sasikhishwelana eGibhithe, ngoba eGibhithe sasidla. Ngoba eGibhithe kwakwenzeka lokhu nalokhu. Amen bazalwane. Kanti uNkulunkulu uthe welani niye ngaphesheya. Uyazi oshilo ukuthi leli. Uyazi oshilo ukuthi kungani ngisho njalo. Angeke uNkulunkulu athi yenza ukuthi agcina kushiye endleleni. Nikhona bazalwane. Uma beshukunyiswa ngamaza ubunzima ukuthi uye phambili uqhubeke nendlela. Kodwa waqhubeka umkhumbi wahamba. Sesithola ke indaba ethi uJesu ngomlindo wokusa. Amen. Ngize ngakhumbulana lithule lithi ufike kuseni sebethi ba Hallelujah. Niyakhumbula bazalwane lethulo. Elake lavusa imbuzo eminingi. Bathi uJesu usuke seyephela kuningi bazalwane bakhulunywa ngalethulo. Amen. Kodwa yazi makufundele bese ngiyabuza hayi. Kanti kwenzeka wafika ekuseni. Kwathi ngomlindo wokusa wehla uJesu entabeni la ayephuleka khona. Amen bazalwane. Walandela abafundi ngoba wayethe nganduleleleni ukuya ngaphesheya. Useyabalandela abafundi abagibele esikebheni. Kodwa lithi ke leli verse 25. Verse 25. Kwathi ekuseni ngomvimbi Jesu weza kubo ehamba enikwemandi phezu kwamanzi. Ekuseni bazalwane wabonakala uJesu eza kubo ehamba phezu kwamanzi. Amen. Nalo leli verse bazalwane lishela ukuthi bazalwane we can walk upon the sea. Amen. Bathi kube bambone ehamba phezu kwamanzi bafundi bakhe besaba bethuka bamemeta ngokwesaba bathi ispoke lesizulu spoke. Amen. Lele lesizulu lithi isithunzi. Hallelujah. Mabembona abafundi unzima emkhunjini bayagwedla unzima. Amen bazalwane. Bathi mabethi babuka baphakamisa amehlo bambona uJesu eza ehamba phezu kwamanzi. Bathuka bayitshela ukuthi yisipoko. Amen. Siqhubeke. uJesu ke washeshe wakhuluma kubo wathi ningesabi manini isibindi yimi. Amen. Musani kwesaba kodwa manini isibindi ngoba yimi ngihamba phezu kwamanzi. Amen. uPetro wasemphendula wathi Nkosi uma kunguwe ngibide ngide lapha kuwe ngihamba phakathi ngibize ngize kuwe ngihamba nami phezu kwamanzi.
khona abafundi athi siya kodwa lokhu kukhona kwaqubuka kuPetro yena yedwa. Amen. uJesu eza ehamba phezulu kwamanzi bethuka kwenzeka yonke into. uJesu uthi ningesabi kodwa manini isibindi yimi. Amen bazalwane. uPetro usethi Nkosi uma unguwe yisho ukuba ngize nami ngihambe phezulu kwamanzi. Yisho uma kunguwe nami ngize kuwe ngihamba kubazalwane phezu kwamanzi. Ukholo mngaka, ukholo kaPetro bazalwane. Amen. Uthi uJesu woza akazange zaciciza cabange kabili uPetro kodwa wavele waphuma esikebheni wahamba phezulu kwamanzi. Haleluya. Uma ehamba phezulu kwamanzi bazalwane, ngiyabuka ukuthi uma eza kuJesu amehlo kaPetro aye kuJesu ngqo. Amen. Ayebheke nje uJesu. Ngaleso sikhathi uma uPetro ehamba phezulu kwamanzi, kuleyo moment nje leso sikhashana nje sokuhamba phezulu kwamanzi, ngifuna ukuthi ninaki ukuthi amaza ayelokhu egubuzile. Amen bazalwane. Ayelokhu ekhona amaza. Amen. Umoya omkhulu wawuvela ukhona ngaleyo moment yokuhamba kukaPetro. Amen bazalwane. Ulwandle lusho lisho ukubateka. Haleluya. Kuleyo moment nje athi uJesu woza Petro phezu kwamanzi. Naye Petro wehla emkhumbini wahamba phezu kwamanzi. Into eyamenza ukuthi uPetro akwazi ukuhamba phezulu kwamanzi ngoba amehlo akhe aye kuJesu. Nikhona amehlo kaPetro bazalwane ayebuke ngqo kuJesu. Iyo lento eyenza ukuthi uPetro akwazi ukuhamba phezulu kwamanzi kuhambeke. Nikhona. Amen. Yiyo lento bazalwane eyenza ukuthi uPetro akwazi ukuhamba phezulu kwamanzi njengalokhu uJesu ahamba phezulu kwamanzi. Amen. Ngizothi ke efini bazalwane sengihlala nje phansi. Haleluya. Amehlo akho awangasuki kuJesu. Yiba umzalwane amehlo akhe akuJesu ngazo zonke izikhathi. Ungalenzi iphutha lokususa amehlo akho kuJesu. Kuyiphutha elikhulu ukususa amehlo kuJesu bazalwane. Haleluya. Ungawasusi amehlo akho kuJesu. Noma ngabe kwenzakala ini, musukususa amehlo akho kuJesu. Amehlo akho awabuka uJesu. Nikhona bazalwane. Buka ukuthi kwenzakala ini. Ngesikhathi nje uPetro ehamba phezulu kwamanzi kwenza izinto zenzeka wahamba phezulu kwamanzi ngoba amehlo akhe aye kuJesu. Wathi uma eqala nje kwasusa kwakhona into eyenzakalayo. Amen. Kwakhona into kwenzakalayo. Kwakhona into eyenzakalayo. Kwaqala wabona ezinye zezinto ngokususa nje amehlo akhe kuJesu. Kwaqala wabona ukuthi kanti kunesivunguvungu. Kanti ngesikhathi ehla amehlo akhe kuJesu azange azasibona isivunguvungu kodwa sasikhona. Akazange azabona ukuthi lesi sikebhe lesihlaselwe ngamaza kodwa ayekhona ngaleso sikhathi. Kodwa waqala wasusa amehlo akhe uJesu wasiyaqala ubona ivunguvungu. Ngifuna ukuthi bazalwane wathi waqala nje waqala wasusa amehlo akho kuJesu. Kukhona ozokubona okuzokwenza ukuthi ushone phansi ngoba izwi likaNkulunkulu lisitshela ukuthi
yakho yonke. Waqala wasusa amehlo uSathane ukutshela izinto eziningi endleleni yakho ezizokuphazamisa. Nikhona bazalwane, kuningi okulethwa isitha sizokuphazamisa ngoba isitha asifuni ukubona ungene ebusweni kaNkulunkulu. Waqala wasusa amehlo akho kuJesu, abantu uzoqala wena kube nama-complain. Kuzoqala kuhlale kuwe ucomplaina kakhulu, kube ihlobo lomzalwane ocomplainayo, lugcwele ucomplaina ngoba amehlo akho wasekho kuJesu. Uqalile uSathane uyakutshengisa ukuthi awuthandwa kangakanani. Uyakutshengisa ukuthi uzondwa kangakanani wena kini, bazondwa kangakanani ebandleni. Amen. Ngoba usususa amehlo akho kuJesu. Haleluya. Emini bazalwane ngizomemezela ukuthi ungalenzi iphutha lokususa amehlo akho kuJesu. Amehlo akho awabe kuJesu njalo. Awabe kuJesu njalo. Kuzokusiza ukuthi ungaboni noma kukhona, kodwa ukhona uJesu bazalwane ozokuthwala. Ukhona uJesu bazalwane ozokwenza uhambe phezu kolwandle. Ulwandle bazalwane yizimo ezinzima ezidibana nazo endleleni. Zizothi mayifika phezu kwempilo yakho bazalwane utholakala ukuthi amehlo akho kuJesu ungabonisi ukubona uhambe phezu kwazo. Kodwa waqala wasusa amehlo akho kuJesu uzobona khona ukuthi nginenkinga engakanani, ngiswele kangakanani endlini yami. Haleluya. Nikhona bazalwane. Ungawasusa amehlo akho kuJesu. Usususa amehlo akho kuJesu. Haleluya. Ngelinye lamalanga abantwana bakwa-Israyeli bonile uJesu uNkulunkulu sethi akwenziwe inyoka yethusi ngoba bakhona iy'nyoka lezi ezazi zibancencetha zibaluma. Usebeka-ke nasi statement esithi abazoyibuka le nyoka yethusi bazosinda. Abazoyibheka nje le nyoka yethusi bona bazosinda. Ngempela kwathi uma zibaluma iy'nyoka zifika ngoba lezi nyoka zayimele iy'khathi ezinzima. Kwathi mayifika le y'khathi ezinzima ey'mpilweni zabo, kodwa babuka inyoka yethusi yibo abathola ukusinda. Manje bazalwane lokhu kuJesu kuwenza ukuthi usinde ey'ntweni ey'ningi. Amen bazalwane. Ngelinye lamalanga izwi lisitshela ukuthi uStefane bake bamkhanda ngamatshe, bamshaya ebhekene nesimo esasinzima kakhulu empilweni yakhe. Bamshaya bamkhanda ngamatshe. Kodwa iBhayibheli lisitshela ukuthi kwezwakala ethi ngibona amazulu avulekile phezu kwesimo bazalwane eshaywa ngamatshe. Kodwa wabona amazulu evulekile. Yini indaba? Amehlo akhe noma ayeshaywa ngendlela ayeshaywa ngayo awasukanga kuJesu. Yingakho nobuhlungu bamatshe angazange zabuzwa ngaleyo ndlela. Amen. Amen. Haleluya. Sithola abapostoli babehamba beshumayela ivangeli bememezela iy'ndaba ezimnandi. Ngelinye lamalanga bayebanjwa bayeshaywa, bashayelwa ukushumayela iy'ndaba ezimnandi. Kwizethu basitshela ukuthi uma bebashayile base babatshela ukuthi ningaphinde nikhulume ngalelo gama kule ndawo. Amen. Base bayabadedela bahamba kuthiwa basuka phambi kwabo bethokozile bejabulile. Yini indaba bazalwane? Babengena-complain, abakubonanga omunye, kodwa babona uJesu, amehlo abo aye kuJesu. Kuningi bazalwane la sicwile khona. Sithe masihamba endleleni izinto zenzeke, sasusa amehlo kuJesu, sacwila. Saminza, abanye baminza abasezi nokuza emabandleni ukuzokhonza uNkulunkulu ngoba basusa amehlo abo kuJesu. Amen.
ebandleni. Amen bazalwane. Ngoba ebandleni kunje. Isizathu abazange behambe bebuJesu. Nikhona. Uthi la indleleni bazalwane siyabekezela. Kuyabekezelwa la indleleni. Lo hambo lukaNkulunkulu luyabekezelwa. Amen. Ufuna lo hlobo labazalwane ongeke lisusa amehlo abo kuJesu. Haleluya. Amen bazalwane. Ngiqalile uhambo lwakho olungiqondisayo luvele sulwini senselefumele nese engemnandi empilweni yakho, wothatha amehlo akho wabeke kuJesu. Ubuke yena nje phambili kwakho konke. Umbheke njengomqalisi, engumphelelisi wokuphila kwakho. Ukhona yena ukusiza bazalwane. Thatha amehlo akho wabeke kuye. Uthi omunye ubhala kahle anahamba ngokuqaphela ngoba izinsuku zimbi. Kunalolu hlobo lolu lwabazalwane oluzothi malahamba lumbukile uJesu. Kuyokusiza njengomzalwane ukuthi ungagcini umzalo uhlobo lomzalwane olukhompenayo. Amen bazalwane, noma ngabe kwenzakala ini endleleni ufile le joy, ufile lokuthi uNkulunkulu ukhona, yazi konke. Amen bazalwane, ngoba ngisheshe nganikeza isikhathi. Hallelujah. Shilo ngathi sengihlala phansi. Amen. Ungawasusa amehlo akho kuye. Malenzi iphutha, kuyiphutha ukususa amehlo akho kuJesu. Amen bazalwane. Ukwenza ubone nezinto engingazidinga zizokudonsela emuva. Zikwenza ungamkhonzi nakahle uNkulunkulu ngenxa yokuthi nje ususa amehlo akho kuJesu. Amen bazalwane. Manje ngizokuncenga
noma ngabe bewusoqalile uwasusile mhlawumbe selilokhuluma okuthile ngoba wasusa amehlo uqhubukile inkulumo bazalwane ezingekho right. Kanti kwaJesu uJesu uyafundisa ukuthi wokhuluma kanjani. Uyabona once wawasusa kuba nelanguage oyikhulumayo engasafani nalapho kube khona uJesu. Amen. Khuluma kwakho bese kuyehluka. Kanti lesikhathi udonsa uJesu hamba ubhekile ukhuluma kanje ngalomuntu ombukayo. Once wasusa amehlo akho usuzokhuluma kanje ngalokho ubona lokho okubonayo. Amen bazalwane. Usuzokhuluma uma ubona mhlawumbe ekhaya akekho mhlawumbe osebenza usuzokhuluma ukwehluleka. Ukhulume lokha nalokha okungekho kulunge. uNkulunkulu angakushongo bazalwane. Amen. Ngoba usususa amehlo. Bengizosho njalo mina ukuthi ungabasusa amehlo akho. Uma uzohlala amehlo akho ekuJesu bazalwane kuyokusiza ezintweni eziningi. Haleluya. Kuningi la uzosizakala khona empilweni yakho yonke bazalwane. Uzohambela phezulu njengomzalwane. Amen. Kungabonakali ukuthi unakho ukuthi noma unakho ngoba amehlo akho kuJesu. Haleluya. Ungasusa amehlo mzalwane omusha. Ungawasusa amehlo kuJesu. No matter ukuthi kwenzakala ini empilweni yakho. Ungasusi amehlo akho kuJesu. Amen bazalwane. Haleluya. Ukhona uJesu bazalwane ukusiza. Ukubamba ngesandla. Akuhambise kahle endleleni yakhe. Uyabona umuntu uma esekhala esewasusile amehlo akhe uJesu uyakhumbula ukuthi ngaleza ikhathi sisakhula thina abazali babenza ukuthi izinto zenzeke. Amen bazalwane. Usekhala ukhuluma kanjani ngoba ususa amehlo kuJesu. Haleluya. Usebona abantu oNkulunkulu bangcono benza kangcono. Inkinga amehlo wasusile.
Oh